Ngeke ngabhala olunye udaba la ku Facebook. Ngikhuluma ngendaba ka bengikhuluma ngenye insizwa empeleni bengikhuluma ngoludaba la ngapha ePhomoroyi. Lezi insizwa zePhomoroyi zabulalana. Kunensizwa lapha ePhomoroyi kunesigodi kuthiwa iSendanyana. Kuthe ngoDisemba wa last year, not 2024, 2023. Kune insizwa zakhona lapha eNdanyana ezalimazana eGoli eDenver. Kwafika insizwa zaseNdanyana zizodubula insizwa zakwaMkhize nakwaNdlovu. Kushuthi umbango nje ngakhuluma ngawo, umbango wasemakhaya. Zathi mayifika lapha eDenver zafike ngiyakhohlwa iblock ukuthi kuse block bani. Zafike zadubula le gang yakwaMkhize neyakwaNdlovu, kwashona abantu abawu5. Loka 6 kwakuyinsizwa yangakhona futhi ePhomoroyi, kodwa yakwasishi yona yayingangene futhi kulento eyayibangwa yayingangene. Ngeke ngakhuluma phambilini ngombango weindawo, ngeke ngakhuluma ngombango ngombango walapha nangokufa kukaDumisani Mbatha lo osanda kulimala nje candi last month, nombango wakhona ePhomoroyi, ngoba kunembango lapha enzima kabi eyenza ukuthi abantu beze bedubulane bebulalana. So bengichaza lo mbango ukuthi lezi insizwa zaseNdanyana ithema seyibadubulile abantu abawu5 lapha eDenver. Kwasala lensizwa kaSishi eyayihleli nalabantu asebefile. Zithi-ke lezi insizwa kade idubula ezakhona eNdanyana, ngiyazazi ke nangamagama, ngiyazazi nje ukuthi ngoba icala leli lingekho enkantolo angivumelekile ukuthi ngisho amagama azo. Zithi-ke lezi insizwa kulensizwa kwaSishi, angithi uyazi ukuthi ehostela mawuhleli nezinsizwa ezinye zezinsizwa noma iphuma ziyoganga noma iphuma ziyapi, awazi wena nihleli ndawonye nje. Sezithi-ke kulensizwa kaSishi esisele, zithi ndoda njoba inayo lensizwa kaSishi iphamisa izandla iyayixolisela ngoba ayazi ukuthi kwenzakalani, yayingahlangene nalokhu kufa kwalabafana sebebulewe. Kodwa ngenxa ukuthi ihlala nabendlini ngenxa ukuthi ihlala nabendlini mabefika abantu bezodubula naye sizothina amachaphazela. Zithi-ke lezi insizwa manje mfoka Sishi sikwenze njani wena, ngoba isihluku zithi lezi insizwa zakaSishi, zithi lezi insizwa kulensizwa kaSishi sikwenze njani ngoba sesibabulele lapha phambi kwakho. Siyazi ukuthi awungene kule ndaba wena, uyaxolisa kuSishi. Zilezi insizwa ayikho into sekufanele sikubulale ndawo manje ususibonile phela uzosiceba. So njengoba ususibonile nje akusekho sesingakwenza, vele uzosiceba. So awusitshela ukuthi senze njani ngawe, ngoba kuyafana noma singahamba nawe kuyaziwa ukuthi labafana bahlala nawe azokulanda amaphoyisa ekubuze uwatshele ukuthi uyithini, sekufanele vele sikubulale nawe. Waxolisa ukuthi inkosi yami, kwasho ukuthi ke uxolisa kuphi khona, zamdubula ufela nje ukuthi ngoba useyibonile. Zasho nazo ukuthi vele uma sihamba nje la, uma siphuma nje la, umuntu oqala uzofonela amaphoyisa kuzoba uwena, noma ungasafonelanga amaphoyisa uzofonela emakhaya usho ukuthi osibanibani sengene osibanibani bababulala behleli nami, mina bangishiya ngoba lolu daba ngilwazi. So asikubulale nawe, zambulala kanjalo. Lelo cala libuphanga umuntu, kodwa baziwa abantu abalenza. Ngitheke mangichaza ngase ngifaka udilika jele lapho ukuthi lezi insizwa nje baseyibulela abantu abawu6 nje, kusho ukuthi odilika jele abawu6 lawo. Kube sekuba nenye insizwa inhloso yami la ngifuna ukuchaza udilika jele, isigwebo sika dilika jele.
kube sekuba nenye insizwa ethe mayicomment lapha nethi manje MC Menzisto ngoba ngiyanguzwa uma ukhuluma ngokuthi udilika jele, ukhuluma ngokuthi odilika jele ukhuluma ukuthi odilika jele abawu 5 noma abawu 10 bafana nodilika jele wodwa. Ithi ke lensizwa i-comment ku Facebook, ithi ke lensizwa kusho ukuthi ke MC uma sengibulela umuntu oyedwa sengingaqhubeka ngibulale nalabo abanye ngoba vele nje ngisho ngingaqhubeka ngibulale nalabo abanye abawu 20 ngoba vele ngizothola idilika jele owodwa. Cha, ingane zakwethu ayikho into enjalo, ayikho into enjalo. Angiyiphendulanga ngoba ibidinga isikhathi. Okokuqala icala mawulenza icala nje lilodwa, mawulenza lilodwa icala lisewubulela umuntu, one kusuke kungekho igaranti yokuthi leli icala njoba usulenze kanjena nje lizogweba udilika jele. Mina ngingaqagela noma ngokulizwa ukuthi lenzeke kanjani noma ngokulibona ukuthi ngilibonile, ngingaqagela ukuthi leli lizogweba udilika jele, kodwa lokho akusho ukuthi ngempela ezofika ukugweba udilika jele lelo cala, ngoba icala enkantolo alikugwebi ngokuthi lenzeke kanjani, alikugwebi ngokuthi libe nesihluko esinjani. Icala enkantolo ligwebi ngokuthi ngobani bebekhona, ngobani icala enkantolo ligweba ngokubufakazi obulethwe phambi kwenkantolo. Bengaba khona abantu kwenzeke icala umuntu akhipha isibhama dubula umuntu phambi kwabantu, kodwa labo bantu labo uma sebeyofakaza enkantolo befike bengavezi noma ubufakazi babo bungavezi isihluku, ligcinele licala lingamgwebanga umuntu udilika jele. So mubulala umuntu insizwa yakithi wena owangibuza le yanto akusho ukuthi automatically usuthola udilika jele. Mubulala umuntu kuyenzeka lingagwebi icala. So awukwazi ukuthi uthi wena ngoba usubulala umuntu oyedwa salusubulala ke nabanye ngoba vele uzothola ngoba vele bonke labo dilika jele bazophenduka kube udilika jele owodwa. Cha, akwenzeki. Mubulala umuntu nje noma ngambulala kanjani inkantolo ezofika inqume ukuthi this is the first degree murder, le imurder nesihluko esinzima kakhulu ihamba nodilika jele. Ngoba kwesinye isikhathi nike nibambe amakhanda. Buka nje uPistorius, Oscar Pistorius wadubula intombi yakho Oscar Pistorius bese endlini ebusuku wayidubula, niyalazi icala lakhe, wayidubula ishawa amabullet yashona same time. Yafika inkantolo yamgweba 12 years, futhi ayimgweba ngo12 years, that was the second. Inkantolo yafika yamgweba how many? Yamgweba 6 years if I'm not mistaken, and yamgweba 6 years with the condition of section 2761I, okuwukuthi kulo 6 years ngizodivide ka 6 ebese hlala I think it was 5 years uOscar Pistorius. Kodwa kumuntu owayibuka nje eceleni, nami ngathi mangifunde emaphepheni nokuthi icala lika Oscar lenzeke kanjani, ngavele ngathi uOscar bazomhlaba udilika jele leli cala. Kodwa bathi mabefika abameli baka Oscar Pistorius enkantolo, the first thing abayenza bafike bathi si-agwisha the nature of the case, sicela ukuqala si-agwisha ngokuthi leli akulona icala lokubulala lento. This is not a premeditated murder, this is not a murder, but it's a culpable homicide, okungukuthi ukubulala ngenhloso. Angithi uyeza ukuthi uOscar ubulele, kodwa abameli bakhe bafike ba-interpret umthetho, batshena imantshi ijudge ngoba lalise high court icala. Angithi icala malise high court nje, the presiding officer noma umuntu ohlezi lapho ijudge, kodwa ku-regional court kuba imantshi, ku-regional court kuba imantshi. Ku-regional court athethwa amacala omurder, rape, baphuma for life sentences bekhishwa imantshi. Kodwa ku-high court, at the high court level uhlala amajaji lapho nama assistants. So ke naku Oscar ke bathi mabefika enkantolo bafike bathi leli cala, bathi batshena amajaji bathi lalela ke judge, leli cala leli
leli cala it's a culpable homicide. Ba-agwisha umshushisi nabameli laze laba convinced ijudge Thokozile Masipa waba convinced ukuthi no lena i-culpable, wanquma futhi ukuthi no, this is a culpable homicide. So icala malithethwa lizothethwa phezulu ukuthi sithetha i-culpable homicide. That is why wathola 5 years ulo Oscar Pistorius. Kodwa ngenxa ungeneli kamshushisi, nyamkhumbula umshushisi kwakuGerenel ibhunu lelia eli champion iAfriforum, lathi mase esegwetshiwe Oscar Pistorius findwa guilty for culpable homicide ezogwetshwa u5 years. Lathatha ijudgment wathatha icala uGerenel walidlulisela eHigh Court of Appeal. eHigh Court of Appeal lafe banquma khona ukuthi no, le akuyona i-culpable homicide. Nakhona sebethatha bonke lobufakazi obethulwa ngaphambi kwemanje, akuyona i-culpable homicide le, akulona icala lokubulala ngenhloso, icala nje lokubulala. So lithetheni njengecala lokubulala, nangempela labuya kuyijaji, the very same judge kwathiwa thethe icala lokubulala laselimgoba u12 years. So awukwazi noma ngabe yiliphi icala ukuthi uqagele nje ukuthi hayi udili kajele lo, njoba sengibulele lo muntu ushithi ngizothola idili kajele, awuthi sale sengibulala nabanye ngoba vele kuzoba udili kajele owodwa lo. Uzothuthu uyakwenza lokho ukuthi ngoba sengibulele lo muntu awuthi ngisale sengibulala nalo, ngibulale nalo ngoba uMC Menzies owathi udili kajele abathathu bafana nodili kajele owodwa. Uthi uyakwenza lokho lifike liku-ulwini lingakubophi lelo lenze kuqala. Uthi lingakubophi futhi leli lesibili vele lizoboshwa leli lesithathu, bese uyaqala uyayisola ukuthi hawu yazi kube ngibulale lo yedwa ngaba ngigwetshwanga, uyabona. Bese uyaqala uthi into esikhulumayo azikho kahle. Ngithema ngixoxa ngendaba zasejele, eminye imibuzo eyayilokhu ibuzwa ngabantu nami engangisayibuza yona, kwangiphoqa ukuthi ngifunde nezincwadi, ngifunde ngiqhubeke ngifunde, ngoba okunye ngikusho la engisuke mhlambe bayanizwe mangicosha eminye igatshana zemithetho ethile ezigatshana, ingoba sengikufundile lokho along the way. Uma ugwetshwe udili kajele, sizokhumbula ukuthi udili kajele phambilini la eSouth Africa bekungesona isigwebo esikhulu sokugcina. Isigwebo sokugcina la eSouth Africa bekuyi-death sentence, okuyisigwebo sentambo. That was the highest sentence. Ingakho kushuthi phambilini umuntu mayegwetshwa udili kajele nogwetshwa isigwebo sentambo, ifindo lesalukazi bese ngathi isigwebo sentambo, bese kuthi udili kajele usozo oluncane njoba siyayisisho nje, ngoba kutheke ngo94 mayivalwa isigwebo sentambo kwase kusala udili kajele ngoba isigwebo esikhulu. Futhi nakhona udili kajele phambilini before 94 udili kajele bekuyisigwebo sokuthi mawugwetshwa udili kajele nje uhamba for good. Mawugwetshwa udili kajele ubuhamba for good, uyofa ufele ejele lapho hleli khona. Phambilini ke iziboshwa bezenziwa kanje. Mina ngiyakhumbula nje ngakithi ngangisafunda isikole nje, kufika labo gandaganda bakahulumeni ababelima amasimu, onke amasimu ngicela nangakini bafika. Laba babelima nje onke amasimu, ngisho amasimu asalala belimela imiphakathi baze bafa. Yayishayelwa ziboshwa leyo gandaganda, ziboshwe zayilima lapho. Zayigqoka uniform enavy, ezinye igqoka orange, kodwa ngangingakazi mina ukuthi ziboshwe. Sasitshena nje thina ukuthi uniform yabasebenzi, ngoba kwakufika iziboshwa nje, kwakufika insizwa ezigqoka orange corrections zihamba nalawo mabhunu lawo, zifike ilime bese niphuma nini ngabanikazi bensimu niyotshala. Futhi kwangatshali nina ngoba bebefika nembewu yabo phela, nina nje nanifike nizogada ensimini yakini ukuthi balime kahle nani yabo. So kwakuziboshwe zayilima lapho.
bezenziwa njalo iboshwa kuqala bezithi mayiboshiwe zihambe amabhunu mayiboshiwe amabhunu bekwazi ukuya ejele fike ngoba phela kuqala umuntu bethi mayiboshiwe at the same time aphenduka isigqila amabhunu bethi bekwazi ukuya ngoba vele bezofica amanye amabhunu abangabaphathi ethi sifuna igqila la ezu20 ezohamba ziyosebenza for free behambe ke beyosebenza bekwenziwa njalo kuqala but ngokuya kushintsha kwemthetho iziboshwa zagcina sezinamalungelo kwatholakala laba abantu bangabantu basangaphuma beshintshe impilo zabo nezabanye after sebephuma ejele. That is why ke life sentence wa revisewa life sentence kwaba ukuthi umuntu osegwetshwe life sentence akaphinde alithola ithuba lokuthi aphume ngaphandle aye ekhaya. Uma ugwetshwe life sentence usuke ungagwetshwela khona ukuthi usuyobhadla ejele uzushonele khona cha uzoseva leso sigwebo esu25 years futhi mawunenhlahla ungafiki ku25 years ebese uyaphuma noma ke ukuphuma kwakhona ke kunemdanti eminingi njengoba ngihlale ngichaza bese kuba ukuthi uma ugwetshwe life sentence abathathu mawugwetshwe imanje nje mayigwebo life sentence abathathu labo life sentence bahambisana ngoba ngeke kwenzeke vele phela life sentence kuthiwa uzodonsa lo life uqede bese uqala futhi udonsa lo wesibili uqede bese uzodonsa ngeke kwenzeke lokho ngoba ulife phela uwodwa ilife makuthiwa life sentence you are given life sentence kushuthi unikezwe a lifetime sentence so ilife iyodwa kumuntu awukwazi ukushaya lo life uqede uphinde udonse lo uphinde ngoba kufana nokufa awukwazi ukufa uphinde uzofa so life sentence kuthathwa kanjalo uba noma ungagwetshwa life sentence aba4 enkantolo but bazohamba kanye yabo bazohamba kanye kufana noma ugwetshwa life sentence neminyaka iyafa bese kusala life sentence ngoba isigwebo esizokulawula ilesi ka life sentence. You understand? Ufana noma ake ngithi inkantolo igweba 5 days igweba kabili igwebe 5 days ecaleni lokuqala ithi ngigweba 5 days ecaleni lokuqala bese kulesibili ithi ngigweba 2 days igwebe 5 days ukuthi uzohlala 5 days ejele bese ecaleni lesibili ithi uzohlala 2 days ngenza isibonelo la angikholwa ukuthi ikhona igwebo zo 5 days ngenza isibonelo so bese ithi inkantolo lizigwebo ezohambisana u5 days uzodonsa kanye no 2 days so uzothi udonsa u5 days no 2 days zobudonsa vele mawudonsa usuku lokuqala nalolu ngapha liyafa nalolu ngapha mawudonsa lesibili nalolu ngapha liyafa kusho ukuthi usuqedile u2 days udonsa u2 days wangapha nowangapha kodwa kuyahambisana usudonsa usuku losithathu usuqedile nje u2 days lo ngala usumiswe lo uqede nawe bese yaphuma so neminyaka injalo makuthiwa umuntu ugwetshwe 15 years waphinde wagwetshwa no 3 years wagwetshwa no 5 years kwase kuthwala izigwebo ezohambisana so isigwebo esimile ilesi esu15 years ngoba along the way u3 years uzovela uphele endleleni u5 years futhi uphele endleleni bese uzophuba no 15 so ke ulife sentence kanje futhi enye into esuka ichazwa ulife sentence lese umuntu ugwetshwe ulife sentence aba u12 ake sithi umuntu ugwetshwe ulife sentence aba u12 angithi njoba ugwetshwe life sentence aba u12 kushuthi amacala wenzile mangaki awu12 so inkantolo khona ngiyangibeze bethi manje sikuphi isidingo sokuthi inkantolo izithi sigweba 12 life sentences ekubeni lo 12 life sentences uzoba ulife owodwa yini ngavela ithi sigweba ulife owodwa ingalokho ihlukanisa life sentence beze beba u12 nasi isizathu njoba ngigwetshwe all life sentence aba u12 ukhomba ukuthi amacala engiwenzile mangaki awu12 amacala engiwenzile awu12 njoba ngenza amacala awu12 nje icala necala la ngigweba udilika jele kushuthi anzima wonke lamacala icala necala la ngigweba udilika jele icala necala la ngigweba udilika jele and then uma sengiaphila ngingayifaki appeal mhlambe labo life njoba ngigwetshwe 12 nje
ngivele ngiwawina amacala alabo life abawu11 ngivele ngiwawina amacala labo life abawu11 ngisale no life owodwa yabo bese ngisala ngidonsa lo life owodwa still kusafana kodwa ingozi yokuthi ijaji lingagwebi njengalo kade ngibuza nje ukuthi yini ijaji lingaveli lithi life sentence owodwa ngoba bayafana. Ingozi la uma ijaji emacaleni awu12 lizogwebula life sentence owodwa lizothi elamu lo life owodwa elaliphi icala ngoba icala necala kufanele libe nesigwebo salo ukuze musu uyofaka iappeal musu aphila kwazeke ukuthi cha leli icala leli alimgwebanga ngendlela right liyamkhipha leli liyamkhipha ayileli alimkhiphi leli liyamkhipha leli kanjalo so muzovuma ijaji malizothi ligwebula life sentence owodwa emacaleni amaningi uzo appeal ufike uphume lapha kanti mhlamba amanye amacala bengeke kukhiphe. Kukhona udaba olukade ligijima la einkundleni zokuxhumana angazi lento noma ngichaza kahle khona udaba luka mfundisi uThomas Omotoso if I'm not mistaken lo mfundisi wase owangaphandle from outside the country kodwa uzinze Eastern Cape ubenamacala amangaka angazi noma 60 bani wamacala bese hlale 8 years lo mfundisi ejele esitoksini kukhona into okazade eboshwe nazo khona into okazade eboshwe nazo so uma se kade limkhipha ke ijaji kade ijaji kade limkhipha lithi akanacala lo mfundisi la emacaleni nganza kwethu wena ufike ecaleni ufike uboshwe icala elilodwa wena lokuthi ubulela umuntu ufike nje uboshwe icala elilodwa lokuthi ubulela umuntu ubanjwe uma ufika lapha ya enkantolo kufike kuthiwa wena necala mhlambe ufike angithi nje angenza isibonelo mawuhamba uyemzini womuntu let's say ubulela intombi yakho ufike uthatha intombi yakho uhambe nayo ngemoto isala icingwa kuba ukuthi hawu usibani bani wangaziwa or noma ngaziwa futhi uthathe wena mufuka umthatha kuba umuntu uhamba naye uyombulalela khona bese ke uyabanjwa kuyaboshwa angithi wena wazi uboshwe icala elilodwa mufike enkantolo inkantolo izofika ethi icala lokuqala kidnapping ngoba lo muntu amthatha kubo wayomkidnapper that is kidnapping qala nalo leli cala lizohamba nesigwebo salo imeda angithi umbulele sekuyimeda. Number 3 isibhama singekho emthethweni possession of unlicensed firearm. Number 3 possession of unlicensed ammunition ngoba kuneyinhlamvu phela isibhamu sineyinhlamvu. Number 5 mhlawumbe imoto obuhamba ngayo akuyona yakho ngoba ungafuna ukubonakala wathatha enye imoto mhlawumbe ibintshontshiwe nakhona futhi sekuyi possession of a stolen car. Mhlawumbe number 6 uqale wamshaya lo muntu before umbulala uqale wamshaya so lifike lwehlukanise kanjalo ijaji amacala enkantolo nje wena uze ngecala lokuthi ubulela intombi yakho kodwa sekufike lapha kuthiwa kune kidnapping bani lifike ikidnapping ihlaba u8 years imed ihlaba ulife isibhamu esingekho emthethweni lisihlaba u7 years inhlamvu engekho emthethweni zihlaba u3 years stolen car mhlawumbe kuhlaba u4 years yabona ukuthi ngecala elilodwa nisubuthe wonke lamacala kodwa uma ungahle utholakala ukuthi awunacala awunalo icala lemeda kuthiwa awumbulalanga lo muntu wena automatically onke lana amanye amacala u4 ase crushed ngoba awasezu exist phela angazi noma ngizokala kahle ufike ube necala elilodwa bese lana amanye ayiphumela evela mawususa enkantolo kodwa mawunqoba leli lokubulala and then lana amanye amacala seyayiphelela
kulapha ke la emacaleni amaningi njengo Umothoso nje benamacala ngaza u16 wonke lawo macala kuthiwa abukho ubufakazi bokuthi wenzile. Kunecala uthi mulenzile bese kuvela amanye amacala emva kwalo evelisa ukuthi kuthiwa lenzile leli cala, kodwa maliphela leli cala vele nalamanye kushuthi ubufakazi awasezikuba nabo ngoba ubufakazi bala namanye amacala bemncikela kuleli cala leli lokuqala. The very same way nale kade ngichaza lento engichaza iyafana nale kade ngichaza yokulanda intombi yakhe ekhaya uyayibulalela somewhere bese kuthiwa ukidnappile, wabulala, isibhamu esingekho emthethweni, zinhlava engekho emthethweni, stolen car. Kodwa mawulinqoba leli murder icala vele nalamanye azayinqobekela wona automatically. So nakule nto yamacala amaningi nakule nto yamacala amaningi ikanjalo uma uke wanqoba leli cala elikhulu liphambili and then bese ayiphelela ke nalana amanye abanye bayibebuza hawu umuntu engaba namacala awu30 kodwa kuthiwa wanqobe wonke lawo macala ayikho into enjalo. Ikhona iyenzeka, ikhona futhi noma ngehlukana ngake ngakhuluma ngecala lika Sputla Mpungose sizwa ngapha ngakithi oSuthu yayinamacala awu9 ngiyakhumbula ukuthi ayu9 ngesikhathi ethi icala eFryhead nje Sputla ngo2007 wayegudla namacala awu9 wonke lana amanye ayu11 esewonke ayisehoxa lamabili ahoxa lamabili wayesesala na9 wonke lana u8 wawawina nje elwina 1 by 1 kuthiwe leli le murder you found not guilty, you found not guilty, you found not guilty, waze wasala naleli rape lambophayo. So kuyenzeka uthola ukuthi umuntu onamacala amaningi ayaphuma. Kunensizwa kade ngiyibona ngolwesine ngapha ngakithi kwaNongoma. Kunensizwa kuthiwa uBojas yakwaKhumalo. Lensizwa benginayo eNcome from 2010 ngayishiya 2015 Don't Life yayigwetshwe ngo98. Uma ngidibana nayizolo ngike ngabhala ku Facebook ngifuna khona inamba yomuntu ebengiyifuna lapha ku Facebook babonile abanye ngicela ungasho ukuthi bengekabani. Khona inamba yomuntu ebengiyifuna ku Facebook ngayithola. Leyo nsizwa ngidibane nayo lapho sidibanele nje ngoba khona umuntu ebengimphelekezela. Kukhona in fact inamba yomunye umthandazi nje wangapha ngakithi bengiyifunile ku Facebook ngicela babonile abantu. So khona insizwe bengiyiphekezele ilayelwe yimina lo mthandazi. Ngiyazi abanye bazokuthi hawu wena MC ngoba wathi umthandazi awusamhambi. Yes mina ngimhamba umthandazi mina. Kodwa mawusuke umfonela uxoxa ukuthi khona umuntu omfunayo ufuna umuntu omthandazi ngiyakulayela mina. Kodwa before ngikulayele ngiqale ngikubuza ukuthi yindaba ufonele mina ngoba uyazi ukuthi mina abathandaza ngisabesebenzisa. Ngiyangiqale ngokubuza ukuthi yindaba. Uchaza bese ngikulayela. Ngoba ngiyazi ukuthi lo mthandazo usuke ezokusiza wena ngoba vele usuke ufuna usizo kuyena. So ngifika ke ngidibana nensizwa okuthiwa uBojas yakwaKhumalo. Yajabula sabonana mfowethu uyaphila ngangiyifundisa ke mina le Ncome. Yayijima lensizwe yayijima lapho. Bangifika sixoxe hawu usuphumile waphuma nini? Iphume last year. Mayingixoxela yangapha kombuzi lensizwa bayayazi abangakhona makuthi nje bazoyazi. Iphume last year. Muzobala umuntu ogwetshwe ngo98. Umuntu ogwetshwe ngo98 ezezophuma ngo2020 2024. Kushuthi usehlala iminyaka emingaka 25 years. Umuntu ogwetshwe ngo98 wazophuma ngo2024. 25 years ejele. But let me tell you uBojas mfowethu Khumalo ngamshiya eNcome mina
ngifuna uzwe ibhadi njalo lensizwa ngayishiya encome iphansi phezulu nalabantu baka live. Ngiyakhumbula nginitshene ukuthi ngesikhathi ngiphuma encome mina 2015 kwase kukhona abantu abasebephumile abasebephuma abanye babelungisa amaphepha abo life sentence okwakuthiwa mase behlala 16 years ejele kufanele uphume mawu life makuthi awusugwetshwe ngale ka 2004 kuyale mawusuhlala 16 years wawukhishwa ngashiya kunalo lo hlelo naye uBojas ngamshiya ebusy ephethe amaphepha naye umuntu ozophuma umuntu okakufanele aphume. Ngibalule ngisho inkosi yesizwe la khona inkosi yesizwe nayo eyaphuma emva kwami ngo2016 khishwa ngalo lolu hlelo lokuthi umuntu oboshwe yona ayeboshwe ngo99 umuntu osena 16 years ejele kufanele aphume. So uBojas ngamshiya ezophuma 2016 wangaphuma 2017 wangaphuma 2018 2019 2020 2021 2022 2023 2024 9 years njoba khane ephuma izolo nje ephuma last year izolo lelo 9 years ngitsheleke ukuthi lo muntu ebekhishwa ngaphansi kohlelo lokuthi umuntu osehlala ngo2016 wayesevele senawo 16 years ngo2015 wayesevele senawo 16 years esejele kodwa akaze phuma. So lento yokuboshwa nokugwetshwa mase kufanele uphuma ayikho into enzima njengokuthi kufanele uphume nje ayikho into enzima njengaleyo. Uyabona nje kunensizwa engayishiya ngabo 2020 o 2016 khona insizwa okuthiwa uSaddam yayiphila kahle yayiphila yayihlala eB yayidonsa ulife lokho yaboshwa ngo94 yagwetshwa sokusondela ukhetho yagwetshwa kusondela ukhetho iyayithi yaboshwa ngo93 yagwetshwa kade kuzoshona uChrizane. Yes kwakuzoshona uChrizane. Ithi kuze kube manje lensizwa ngo2016 kwangenzeki lutho nje kuyona kwangenzeki lutho angazi noma siyaphuma kodwa ayekungenzeki lutho. So abanye bayebetshela ukuthi uma sekufika uhlelo lukahulumeni lizokhipha abantu ejele bevele bephume nje ngakusasa ayenzeki into enjalo. Kufana noma lento ade ngiyichaza ukuthi noma ngingavuka evidence enjani ukuthi hayibo ucebe ekhulu nje besejele impela lo life akawudonsayo akuwona owakhe nanga umuntu owenza icala kodwa lokho akusho ukuthi sengizophuma ngakusasa mina. It can take even 5 years 4 years 3 years. So ke ukugwetshwa life sentence bengithi ngichaze ngo life sentence ngoba khona insizwe yayangikhulumela eyangicommentela ngenye indlela engayiqondanga kahle le yathi mase ngibulela umuntu oyedwa kushuthi ngisangababulala nabanye ngoba vele phela ngizodonsa life sentence owodwa. Cha ngeke kwenzeke kanjalo. Umuntu awukwazi ukumjaja ngamehlo. Mhlambe ningaqagela ukuthi wena leli cala lakho lizogweba isikhathi singaka kodwa ungasho ukuthi ngempela malifike enkantolo lizogweba ngoba enkantolo ufike kwenziwe ngenye indlela akuhambi ngalendlela thina sisuke sicabanga ngayo. Ngakhuluma lapha phambi kwenu ukuthi enkantolo ukuhlaselwe ngabantu ekhaya kini hlaselwe ngabantu hlaselwe umuntu ephethe isibhamu efike lapha kini umuntu angene endlini ni ephethe isibhamu nibambane uzomephuca isibhamu bese uyamdubula noma ulwe nje nomuntu kuphi ahubhe ngesibhamu usibambe mhlambe ngenhlahla yakho bese uyamdubula bese uzisa wena emaphoyiseni mawuthi uya ngeqholo wena lokuthi bengiyivikela mawuthi uyafika lapha ifika ithi inkantolo 15 years in prison igweba wena noma ithi 20 years in prison uthi wena hayi bengiyivikela hayi mina bengiyivikela lesi sibhame sakhe lo muntu bese ithi inkantolo ngani kodwa wena wazile nje ukuthi umphuce lo muntu ngani ngesikhathi usumphucile ubengaseyona ingozi nje lo muntu ubusumbulalelan so ubusuyithathela nje wena isinqumo sokumbula. So that is murder, pure murder. Ugwetshwe ngaleyo nto nje. So inkantolo iyenza ngendlela yayo nangemthetho yayo
futhi uyabona nje kunensizwa yase la ngizama ukuthi ezinye zezinto masiyibona zenzeke enkantolo ngake ngakhuluma phambilini la ngikhuluma ngalabantu labantu abathi amaphoyisa awasebenzi. Hayi amaphoyisa awasebenzi. Amaphoyisa awasebenzi. Uyabona mhla afuna wena amaphoyisa ingaleli lango yokwazi khona asebenza. Mhla akufuna nje. Ngiyakubona ke lokhu kokuthengwa kokubribe ngemali nani. Kukhona yonke indawo. Vele la South Africa siyahlupheka. Noma ubani ngamthi even upresident wethu uyathengwa ngemali. Nangu kade kutholala imali yakhe. So who are we ukuthi singangathengwa? Liyini kiphoyisa ukuthi singangathengwa? Uyini manje ukuthi ngangathengwa? Sikubeka eceleni kokuthengwa. Kodwa nje lokho ukuthi asebe yingani yingoba emphakathini thina sike sireport emphakathini ukuthi sike sireport ukuthi yazi la emphakathini sihlusho sibanibani uyasabisa nani size sibiza amaphoyisa efika amaphoyisa emthathe ehambe naye mayifika phambili amaphoyisa ayikho into nje ethi mchargeni lo muntu nimbeke icala nimbophe ayikho phela nje ithini siwumphakathi esithe hayi siwabikela amaphoyisa kwasho wacima amthatha lo muntu ahamba naye hawu wavela afika amdedela futhi ngempela emaphoyiseni noma bekuthwala lo muntu benihlupha kodwa mabungekho ubufakazi obuthi lo muntu ulihluphile emaphoyiseni nawo ngeke ambophe kanjalo nasenkantolo umuntu enganihluphe emphakathini ebulala abantu kodwa mabungekho ubufakazi enizobeka phambi kwenkantolo inkantolo izombopha bese iyamdedela ngenxa ukuthi ubufakazi obungekho angithi yona phela inkantolo bingekho lapho yabo. So that is why kwesinye isikhathi sithi amaphoyisa awasebenzi ngoba uthema ureport imatter wena emaphoyiseni waba imatter engenabo ubufakazi namaphoyisa engenayo into ukuthi lo muntu sizombopha lo muntu masimbopha sizombopha ngani uyabona. So that is why thina siwumphakathi sibuye sithi hayi amaphoyisa awasebenzi kanti yithi singa understand imithetho ekhona nezinto ezidingakalayo ukuze kubopheke umuntu bese kuthi mhla wena wenza icala wenza imeda la kwaNongoma ubaleke imtuba uyolala emtuba esihlotsheni sakho ufika ulala emtuba mawuvuka khona ubone sengathi asela amaphoyisa ugijima eThekwini uzothi useThekwini esale sifone isihlobo sakhe semtuba sithi kade kufika amaphoyisa la uvela ubone lapho ukuthi amaphoyisa ayasebenza kanti awuvela ubone lapho ukuthi uthi musa eThekwini ulala usuku olodwa uvuka ugibele eGoli uthi useGoli uzokuthiwa amaphoyisa kade efikile eMlazi la kade ucashe khona uzwe lo muntu ade ucashe kuyena sekufonela ethi yazi phela bekufika amaphoyisa la ezokufuna hawu aze ngani ukuthi ngilapho ngoba ngaze ngisho ilapho ufike ubone khona amaphoyisa asebenza ukuthi nje ilezi zinto ezimbalwa ezincane thina esisuke singayi understand ngokusebenza komthetho futhi masingayi understand uma singayifundi kunezinye izinto esizogcina zisiluza singayiboni ukuthi sigeje kanjani noma siphume kanjani kuzona ngoba emphakathini sihlala kuyona singabantu asifanani vele bakhona abahluphayo zikhona igebengu bakhona abantu abarape ingane bakhona abenza 1 no 2 no 3 abenza lokhu yana lokhu ya uzogcina emphakathini wena uma ungayi understand indlela inkantolo esebenza ngayo nomthetho nje indlela ukusebenza ngayo uzothi usuka wena kube nomuntu orape ingane ngakini bese niba nokuthi yazi lo muntu lo phambilini sake usibani bani la emphakathini wenza ukuthi sathi siyombopha emaphoyiseni bafike bamdedela lo serape ingane lo uma simbike emaphoyiseni azomdedela azivele simbulala nivele nimbulala bese uyaboshwa wena uyathatha wena athi uhamba phambili uthathwe uyofakwa ejele ugwetshwe mawususa ejele bese uyabona yazi la kahlahle umuntu obesifanele ezela ejele lo simbulele. So masingayifundi lezi zinto singagcina singena obishini lokanjalo ngoba emphakathini njengoba ngichazela ukuthi imiphakathi esihlala kuyona inabantu abehlukene abanye noma bengayilalela lezi zinto esikhulumayo kodwa bazongamnandaba nje nazo bese kuthi abanye bazoyilalela ihlale kubona bese beyisebenzisa. Siyabonga kakhulu.